Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Maguba nazo ezinohlonze emini nje. South Africans are no longer now interested in a distinction between the different spheres of government. They are making a moral argument that it's one state, it's one government, the problems must be attended to by everybody. Amalungu esigungu esiphezulu se-ANC NEC leHotla ayaqhubeka nesithangami lapho edingida khona ngehloko ezahlukene. Njengoba sila nje sifike ekseni aseneme ngohlala kwethu la. Ungqongqoshe kuthiwa kade efikile. Izakhamuza kumasipala uMdoni kwaZulu Natal ziva lethaqa ukusebenza kwalo masipala zikhala ngokungathunyelwa kwedinga emphakathini. We have a really competitive group of athletes right now that are literally separated by 0.01. You know, that's what we win. That's what you win with. And hey man, it's one of those things. Ungenele osukwini lwesibili umhlangano wamalungu esigungu esiphezulu se-ANC iNEC leHotla okulindeleke ukuthi namhlanje kuqhubeke izithangami lapha amalungu eNEC ezodingida khona ngehloko ezahlukene. Obambe njengokhulumela iANC uZuko Godlimpi uthi izithangami zokubhunga ngamaphuzu kuleHotla ziqalile ekseni nokulindeleke ukuthi ziqhubeke usuku lonke. Phakathi kokunye lo mhlangano ohlose ukuphuma nakho kakhulu ukuthola uhlelo oluzosebenza ngendlela ecacile emaqondana ukuthi iANC izoqinisekisa kanjani ukuthi uhulumeni wasekhaya uyakwazi ukuhlinzeka ngezidingo ezifanelekile ezingeni lomasipala. South Africans are no longer now interested in a distinction between the different spheres of government. They are making a moral argument that it's one state, it's one government, the problems must be attended to by everybody. That is why the president then yesterday says part of what the ANC is going to do now is to focus very seriously on the local government sphere and work to stabilize at that level. And he made a reference to one municipality that was starting in Johannesburg. Udaba lwenkinga yamanzi kwezinye zezifundazwe ngokunye kokubhekwe ukuthi ixoxwe kakhulu ngaphakathi kuzithangami zamakhomishana eziqhubekayo. There are many municipalities that are experiencing water shortages for this or that other reason, and including municipalities in Limpopo and KwaZulu-Natal. They have that problem. These are municipalities where water infrastructure has already been installed. There's a history of water flowing out of the taps, but for some reason there's no longer water coming out for this or that reason, and we've got to deal with it. Then, of course, there are communities that still have not been privileged to receive water infrastructure even. What do we do on that front? It's what the Lekgotla will be dealing with. Umhlangano iNEC leHotla oqhubeka eBoksburg uzophothulwa kusasa ngoLwesibili. Njengoba nje kubungazwa inyanga yabesifazane futhi nasemasontweni ambalwazayo izothatha umhlala phansi inhloko yamajaji uRaymond Zondo bese izintambo zithathwe ngowesifazane nokuyinto ezobiqala ukuba yenzeke. uZondo wethule ngokusemthethweni uhlelo iBridget Mabandla Aspirant Women Judges. Lolu hlelo luhlose ukuqeqesha abesifazane abafuna ukusebenza ngokwezobulungiswa. As you will recall, there were many years when this program was not continued until last year, as if we had reached our goals in the judiciary in terms of gender equality. Of course, we know that the reason why it didn't happen is not because the leadership of the judiciary over those years didn't want this program to happen. They certainly wanted it to happen. But there were challenges that prevented them from continuing with it. But I'm very happy that last year we were able to resume this program. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usephinde waqinisekisa ukuthi i-ANC iyaleseka izwe lasePalestina njengoba isabambene ngehluthu phakathi kwaleli yalizwe kanye nelakwa-Israel. uRamaphosa uphinde wagcizelela imizamo eqhubekayo yokuphoqa elaseRussia kanye ne-Ukraine ukuthi lamazwe abambe iqhaza engxoxweni zokudala ukuthula. Reaffirmed our historic and ongoing support
for the inalienable right of self-determination of the people of Western Sahara. And we reaffirm our support for the struggle for self-determination for the people of Palestine. We condemn and have taken action at the International Court of Justice against Israel's genocide against the people of Gaza. We reaffirm our principled stance to the resolution of the Russia-Ukraine conflict and will continue to work towards ending that conflict through dialogue and negotiations. Izakhamuza kumasipala uMdoni kwaZulu Natal zivale thaqa ukusebenza kwalo masipala zikhala ngokungathunyelwa kwedingo emphakathini. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli elandela lolu daba uNonhlakanipho Magwaza. Wena Nonhlakanipho, ake usibeke esithombeni ngokwenzakalayo njengamanje? Sekuphela amasonto amathathu umphakathi wala eMdoni umise thanqa ukusebenza komasipala wala eMdoni ngenxa yokuthi bakhala ukungalethwa kwezidingo nqange emphakathini bafuna ke ukuthi umeya kanye neziphathimandla zawo lomkhandlu zisule esikhundleni ngoba azikwazi ukuphatha kahle lo masipala njengoba ubona ke uDote emva kwami izisebenzi nabo zike zabhikisha zathi angeke ikwazi ukusebenza njengoba nezakhamuzi zendawo ngene ngaphakathi zamisa ukusebenza kumasipala zithi zifuna ukuthi balalele izikhalo zabo njengoba simile la kukhona ubaba uJwaha omele umphakathi wala eMdoni ozosichazela kabanzi ukuthi kahle kahle yini le ebenza ukuthi baze bazovala ama-ofisi ale ndawo. Baba uJwaha siyazi ukuthi sekuphele amasonto amathathu umasipala ungasebenzi umphakathi umisile ukuthi ungasebenzi mhlambe isizathu salokho yini? Msakazi sinabalaleli emakhaya angiqale la msakazi ukuthi njengoba sila nje sifike ekseni aseneme ngohlala kwethu la ngoba basebenza namaphoyisa engewona indawo ukuthi sizodutshulwa thina ngoba abafuni sikhulume amaqiniso siveze inkohlakalo yabo. Bekubaba uJwaha okhulumela umphakathi echazayo kabanzi ukuthi yini le benza ukuthi bavale umasipala ungakwazi ukusebenza. Bayasho ukuthi uma ungqongqoshe engayisumeli le ndaba bazoqhubeka futhi bawuvale umasipala. So ke sizwe kungqongqoshe ukuthi yini le kade bexoxisana nayo nokuthi yini isisombululo salolu daba. Sithatha iqhu ezitolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi njengoba libuyele enkantolo namhlanje icala lokubulawa kwabe ngunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwe. Umbuso uchazele enkantolo ukuthi sewuhambe wafika phi mayelana nokuhlola ubufakazi. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibiwe ukuthi amalungu esigungu esiphezulu se-ANC iNEC leHutla ayaqhubeka nezithangami lapho edingida khona ngehloko ezahlukene njengoba umhlangano leHutla ungenele osukwini lesibili namhlanje. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus, ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Izinga eliphezulu lobugebengu eNingizimu Afrika seliholele ekutheni imiphakathi namabhizinisi iphendukele ezinkampanini zonogada abazimele ukuze ziqinisekise ukuphepha kwazo. Siyakhula isidingo sezinkampani zonogada ezizimele ikakhulukazi kosomabhizinisi nasezindlini. Umbiko we-Private Security Industry Regulatory Authority uthi iKwaZulu-Natal ilandela iGauteng isibalo esiphezulu sezinkampani ezizimele ezibhalisiwe nezisebenzayo. Abantu abakulemboni bathi lokhu sekholele ekutheni amaphoyisa amaningi asule esiphoyiseni azivulele izinkampani zonogada. uLindani Mhlongo ungomunye wabo. Uthi ungavikeleki emaphoyiseni kungesinye sezizathu ezenza amaphoyisa amaningi asule emsebenzini. Owakho umsebenzi ukuyobopha uthatha uyisenkantolo inkantolo iqhubeke nabo mase kudutshulwana you'll end up nawe usudubula but usuyathola usuyaboshwa sekufanele uhambe uyokhuluma nenkantolo ukuthi wenzeni expect ukuthi i state ke sizokuprotecta sevele singakuprotect.
Ephendula ngalokhu ukhomishana wesifundazwe uLieutenant General uNhlanhla Mkhwanazi uthi amaphoyisa kumele afake izicelo zosizo. Uma ufuna ukuthi umelwe usizwe uthola uxhaso amaphoyisa unelungelo lokuthi wenze iapplication usicele ukuthi sixhase ngabameli ukuthi bakuvikele. Siyakwenza ke lokho samaphoyisa siyabaxhasa. Njengoba izinga lobugebengu liphezulu esifundazweni, imiphakathi eminingi ithembele kakhulu kubo. In areas where private security is actually enlisted, where residents or businesses pay for that service, I think it's a natural inclination then to to call private security because the response time is usually shorter. Ongoti bathi imiphakathi isithembele kakhulu ezinkampanini zonogada ezizimele ngoba amaphoyisa antula izinsiza zokulwa nobugebengu. Ingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusenjalo ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFani Masemola uthi abakwasidlodlo bazoqhubeka nokuyibamba ziqini uma bebhekene neintswelaboya. uMasemola ubephendula mayelana nesibalo sabasolwa asebebulawe abakwasidlodlo esifundazweni kwaZulu-Natal. If criminals pull out guns to police, surely, definitely, they will have to face what will come out of their way. If criminals they get arrested, by all means, there's no problem. And in all these cases, there's a lot of number of firearms that are recovered from those suspects, be it rifles, pistols, and so on. The rifles that were found with the 5 CIT robbers in the Eastern Cape, around Craddock, Kiskamahu, 5 rifles were found, high caliber rifles. The owner of the house was not shot because he didn't give any resistance. So it's not to say police just shoot willy-nilly. If you point a gun on them, of course, they must defend themselves. And we don't want to, everybody, be it a suspect or a police, man or woman, is expected to go to work, come back to work, to come back home. But if suspects challenge police, we expect police to make sure that they defend themselves and defend the society. Njengoba libuyele enkantolo namhlanje icala lokubulawa kwabengunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Umbuso uchazela inkantolo ukuthi sewuhambe wafikaphi mayelana nokuhlola ubufakazi. Umshushisi wombuso uAdvocate George Baloyi utshela inkantolo ukuthi imiyalelo yayo mayelana nokubhekisisa kabusha ubufakazi besibhamu ilandeliwe. Asiqhubekele phambili ke mbukeli inhlangano zomphakathi ezimele izisulu zokusha kwesakhiwo usindiso zithi zizothathela umnyango wezemfundo izinyathelo zomthetho. Lokhu kuza emva kokuthi umnyango usolwa ngokwehluleka ukufaka abanye abafundi ezikoleni kusukela kwaqubuka umlilo ngoCwaba nyakenye. Cishe sekuphele unyaka kwaqubuka umlilo enkabeni idolobha laseGoli kwashona abantu abangama76 kwathi abaningi balimala abanye bengenamakhaya. Abanye basazama ukwakha kabusha impilo zabo. Amakhulu abantu ababehlala kulesakhiwe ngokungemthetho ngesikhathi owazivumela yena ukuthi walithungela ngomlilo uSithembiso Lawrence Mdlalose utshela isigcawu esiphenya ngokuqubuka kwalomlilo ukuthi wawuthungela kanjani ngesikhathi yezama ukulahla isidumbu. Many of the families are in the city of Joburg in town itself. So we have about 36 families in Denver. Denver is very far from the center of business, so they struggle to make a living. Abaningi bathunyelwa ezindaweni zokukhosela zesikhashana ezahlukene. Now I'm living here at Maxhoseni. Before I was living at Denver. Then at Denver I moved because they attacked me. I was staying there. They attacked me 2 times, so I have to move for the safety of my children. Ukufuduka kwabantu enkabeni idolobha kwaphazamisa ukufunda kwezinye zezingane. Almost 1 year. Children have lost out on last year from August, and then now they've lost out for 8 months again. So what happened is we had highlighted this with the SA Human Rights Commission
initially. They engaged with the Gauteng Department of Education. Izinhlangano zomphakathi zihlanganyele nomnyango wezemfundo eGauteng. We've engaged with the Gauteng Department of Education. We've sent them a letter in conjunction with the SA Human Rights Commission. They were supposed to come and meet with us yesterday. They did not. Sekuphele unyaka kwenzeka lenhlekelele, izingane manje zilahlekelwe ukufunda unyaka wonke. Uma sibuyela odabeni lwethu sithe njengoba libuyele enkantolo namhlanje icala lokubulawa kowabe ngunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwe, umbuso uchazela inkantolo ukuthi sewuhambe wafika phi mayelana nokuhlola ubufakazi. Umshushisi wombuso Advocate George Baloyi utshela inkantolo ukuthi imiyalelo yayo mayelana nokubhekisisa kabusha ubufakazi besibhamu ilandeliwe. Regarding the reanalysis of the ballistic exhibits by the defense experts, we can confirm that the order of the court has been complied with. The ballistic expert for the state, for the defense, and the investigating officer met on Monday last week, and the reanalysis commenced on Monday and went on until Thursday last week. Umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng uthi uzoqala uphenyo oluzimele ngodaba lokucwasa ngobuhlanga okubikwa ukuthi kwenzeka esikoleni samabanga aphakeme iPretoria High School for Girls. Lokhu kuza emva kokuthi isigungu esilawula lesikole sithola abafundi abayishumi ababemisiwe ngeinsolo zokucwasa bengenacala lokwenza okuphambene nomthetho. It's parallel to what the SGB was doing. That's why we are now saying, parallel to the investigation against the principal, we will then have to bring an independent body that is going to investigate all allegations of racism, which we cannot ignore because parents have been saying, this is happening at the school. Some learners have been saying that there's an element of racism that is perpetuated at the school. But the SGB, during their process, they said nothing about racism. That's why we feel that we then need to investigate racism at this entirety. But all these processes, they go parallel. Ezinye zezakhamuzi zaseNiyani ngaphandle kwaseMusina eLimpopo ngasemgceleni ophakathi kweNingizimu Afrika neZimbabwe zithi seyilalo benyoni ngenxa yokudlanga kwezigameko zokudunwa kweimoto kanye nokwebiwa kwemfuyo kule ndawo. Izakhamuzi zithi zikhathazekile ngezigameko zokuduna kwezimoto kanye nokwebiwa kwemfuyo kwakamuva. Omunye wabalimi osesinde izikhawu ezintathu uthi abasolwa abenza lokhu basuke bengalivezi lomhlathi. Uqhube wathi uselala ubenyoni ngenxa yezimo asebhekene nazo zobugebengu. It's a big problem with some around here. This over the weekend they tried to steal my bakkie. Luckily I wasn't on the farm. That time, they came in my yard. There was a place there where it was dark, where they sat, was waiting for me to arrive. Omunye wesisulu uthi akulula ukuthi akhohlwe isigameko sokudunwa kwemonto yakhe. Nadikatoma uri ube na chumisana makata vukati ya mapolisa a South Africa na Zimbabwe. I would like to see the South African police and the Zimbabwean police working together because the police in Zimbabwe indicated that there is no communication between the two. Ukwebiwa kwemfuyo kuhamba phambili lapha kanti kusolwa izinga eliphezulu labantu abangasebenzi. Abafuyi abalahlekelwe imfuyo bafuna amaphoyisa azobeka eqhulwini lokhu futhi azama ukulwisana nezigebengu. I was very disturbed when my goats got stolen. My husband tried to intercept the thieves, but he was not successful. We then used our last money, which was around 980 rand, to fetch our goats from Zimbabwe, but some of them were already lost. Iziphathimandla zamaphoyisa zalapha zithi sezivikele izimoto ezingaphezulu kwekhulu ekwebiweni ezinyangeni ezimbalwa ezedlule. In terms of the successes that we already made, there's several people that we already arrested involved in the smuggling of vehicles, and then also in terms of those one, the smuggling of illicit cigarette. As you can know it very well, we have arrested the people, including our own police officers
that have been involved in that. That is how far we can address it. I think as the province, we're more serious in addressing those anti-smuggling. Noma kunjalo sekuboshwe abasolwa abangaphezulu kwekhulu ngezinsolo ezahlukene okubalwa kuzo ukutholakala nezidakamizwa izikhali ezingekho emthethweni kanye nokunye. Ngisho noma ehlulekile ukuthola indondo emidlalweni yama-Olympics, umsubathi wakulelu Akani Simbine uthi akuphelile ngaye. uSimbine uphume endaweni yesine emjaheni wamanqamu we-100 meters izolo ebusuku eParis. Lo mjaho unqotshwe uNoah Lyles waseMelika, kwathi uKishani Thompson waseJamaica waphuma endaweni yesibili. I think right now that I literally separated by 0.01. You know, that's what we win. That's what you win with. And hey man, it's one of those things. It's a really great. It's really great to run against like those guys. For me, it's already awesome, and it just keeps us pushing. You know, keeps us getting better and better. And for me to run my personal best out of this race, you know, that's can't ask for more than that. Championships, but you know what? I just told myself that I'm gonna work hard and qualify for Olympics, and now I just qualified for next year's World Champions. Come on, guys, no. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukela sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini, siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.